ngiqhubeka la ngicine khona on Sunday. Khuluma ngalo Nkosi izwi lakho kithi. Sakhe kulomthandazo siphume uNkulunkulu si recharged. Yeah, Father, give us a charge. Give us a charge. Give us a charge in this prayer. Give us a charge. In Jesus' mighty name we have prayed. Amen. On Sunday, bazalwane, I was teaching you ukuthi from we started this month, there are kingdom systems that we need to adhere to for restoration. And on Sunday, siqhubekile bazalwane. The first Sunday we spoke about giving. The last Sunday we spoke about prayer and fasting. And we also said this is that you must adhere to. And we also said the last one is honor. It's fellowship, giving, fasting and prayer, and honor. Kuzokala bazalwane, niyazizwa lezi zinto. Kuzo zonke izinto engakulahlekela ekukholweni kwakho ungalahlekelwa yilezi zinto. These are foundations of ukholwa. Umke walahlekelwa yilezi zinto ulahlekile embusweni. Ungalahlekelwa ukuthandaza, ukuzila ukudla, ukunikela, ukuhlanganyela. Number 5, honor. Honor. Amen. In Second Kings, let me read. 2 Kings, I quoted the scripture on Sunday. 2 Kings chapter number 8. Ngicela uvele uqale ku verse number 1 mfundisi. Siye sigcine ku verse number 6. uElisha wayekhulumile nowesifazane ondodana yakhe ayivusile ngokuthi suka uhambe wena nabendlu yakho uhlale lapha ungahlala khona ngokuba uJehova umemezele indlala futhi iyakufika ezweni iminyaka eyisikhombisa. Wasuka lo wesifazane wenza njengezwi lomuntu kaNkuluNkulu, wahamba nabendlu yakhe wagogobala ezweni lamaFilisti iminyaka eyisikhombisa. Kwathi ngasekupheleni kweminyaka eyisikhombisa lowo wesifazane wabuya ezweni lamaFilisti, waphuma wazikhalela enkosini ngendlu yakhe nangezwe lakhe. Inkosi yayisiloku ikhuluma noGehazi inceku yomuntu kaNkuluNkulu ukuthi ake ungilandise zonke izinto ezinkulu azenzileyo uElisha. Kwathi esayilandisa inkosi ukuthi uvusile ofileyo, bheka owesifazane ondodana yakhe ayivusileyo wakhala enkosini ngendlu yakhe nangezwe lakhe. Wayesethi uGehazi, Nkosi yami, Nkosi, yilo owesifazane, yile indodana yakhe uElisha ayivusileyo. Inkosi yayisimbuza owesifazane, wayilandisa. Inkosi yamisela induna ethile ngokuthi buyisa konke okwakungokwakhe nazo zonke izithelo zensimu kusukela osukwini owasuka ngalo ezweni kuze kube manje. You know, in a season of restoration, bazalwane ngicela ubambe lento. Number 1, in the season of restoration, the Lord will order your steps to arrive. The Lord will order your steps and make you arrive on time. Number 2, the Lord will cause your helpers to speak about you before you arrive. In a season of, write this down, in a season of restoration, the Lord will order your steps to arrive not early, not late, but on time. Number 2, the Lord will cause your helpers to speak about you or to know about you before you arrive. In a season of restoration, this woman is a Shunammite woman we've been speaking about, and I want to wrap this today. Lo wesifazane lithi iBhayibheli ngesikhathi kade akhela uElisha umprofeti indlu wafika wamnikeza ukudla wayise eyamakhe. Namhlanje I want us to look at the posture at a season of restoration. That's what I want to talk about.
5 minutes, 10 minutes, then we are done. A portion at a season of restoration. What should be my portion if it is my season of restoration? Lo wesifazane ngesikhathi engenayo ingane, iposha yakhe was to adhere to giving, fellowship, prayer. That was a portion before abe nengane. Ukuthola ingane was not a restoration. Bazalwane bami, ukuthi lo wesifazane wathola ingane kade kukhona umprofeti uElisha esemakhele indlu. That was not restoration. Kwawukuphiwa. Uthi ngizoyisho kanjani lento? Kwawukunikwa. Khona isikhathi la ezulwini onikwa khona into. Bese kuba khona isikhathi la elahleka khona into. Bese kuba khona isikhathi la ebuyiselwa khona. Seniyangizwa ke manje. Seniyangizwa ke manje. So wanikwa ingane. Ingane yalahleka yashona. Wase futhi yasiyabuyiswa ya restorwa uElisha. Now uElisha usathi kulo mama kuzoba nendlala. Ngaleso sikhathi kwaIsrayeli kwakubusa inkosi okwakuthiwa uJoram. uJoram was a son of Ahab. So uJoram mayebusa kaIsrayeli, umprofeti uElisha mayememezela ngendlala. I believe it was 2 Kings chapter number 4 la khona uElisha amemezela ngokuthi kuzoba khona indlala enkulu. Lithi ke iBhayibheli wasetshela nalo mama uElisha ukuthi le ndlala izoba u7 years. Remember lo mama wakhile. Angithi yakhumbula ukuthi wakhe indlu kaMprofeti. Wayakha ikamera eliphezulu. Sesavumelana abazalwane masishunya ezwa ngalento ukuthi kusho ukuthi indlu yalo mama yasuka ekubeni indlu ejwayelekile yaba i-double story house. Kusho lo mama wayesene double story asibeke kanjalo. Uma umprofeti Elisha ekhuluma ngendlala ezayo uthi ke izoba u7 years. Lo mama kumele aqoqe impahla nengane yakhe isivukile phela kwabafili ingane isikhona nendoda isakhona. Kumele umama aqoqe zonke lezi zinto. Now akuvezwanga umama ukuthi wayesebenza phi noma wayinamapha amabhizinisi, kodwa lento yokuthi wakwazi ukuhliphiza iplan lakhe akhela umprofeti siyayisebenzisa ke ingqondo kithi. Sesiyabona ukuthi lo wesifazane kwakuwumuntu owayenakho, wayengaswele. Lithi ke iBhayibheli useqoqa lo mama uyahamba uyohlala kumaFilisti for 7 years. Uyoba isihambi. Hey khona amagama amele wagade uthethe ijuni seduze. Uyoba isihambi kumaFilisti. Uyayibona leyo nto? Ngoba kukhona indlala kaIsrayeli. Uhlala khona for 7 years. Useyatshela ukuthi indlala iphelile. Lalela ke indlala iqedwe yini? The previous chapter kuvela amadoda amane ayenokhoko ayikade ehleli ngaseKamu kunendlala. Lamadoda ahamba sukela ama-Aram afika thatha yonke into ngoba ama-Aram ayecabanga ukuthi uNkulunkulu ungakwizitha zawo. uNkulunkulu usethole amasotsha abaleka ama-Aram ashiya yonke into endle. Ngiyikhulumile bazalwane lento kinina. So lamadoda mayebuya ebuya nokudla ebuya nengcebo eyisa ngaphakathi indlala seyiyaphela. Umama ekwamaFilisti useyezwa ukuthi indlala iphelile. Umama ushiye umuzi and the land. The land is where she was growing her crops. Sengiyabona ukuthi lo mama was a farmer. Ne? So mayabuya. Oh, in the restoration season, the Lord will order your steps not to come before time, not to come after time, but to come on time. You will arrive on time. Or can I prophesy someone, you will arrive on time. You won't arrive amadoda nokhogo esaseKamu. You won't arrive amadoda nokhogo esaya kuma-Aram. You won't arrive esasendleleni ebuya nokudla, but you will arrive indlala seyipheli.
ufuna ukusuka kungakabi isikhathi. In a season of restoration, that is why I said it is very important to adhere to the kingdom system called prayer and fasting. Ngoba kumele ama-ereli akho ezwe akwazi ukuzwa ukuthi sekuyisikhathi yini sokunyakaza. Ngitheke nina, you can't be independent uma ukule season. Kumele udepende kuye ngoba uye kumele akutshele ukuthi manje seyindlala seyiphelile. Lo mama wezwa ukuthi indlala iphelile. Aliveze iBhayibheli kukhona isigijimo esimtshelayo kodwa ama-Ariel kumele umuntu omthandazo nokuzila ukudla nodepende kuNkulunkulu kwisizini ye-restoration. Ulahada bali yazeli mahaya because uzokwazi ukukutshela ukuthi manje sekuyisikhathi indlala isiphelile. So lo mama make buya ubuya indlala iphelile kodwa maya ngena. In the season of restoration, your helpers will speak about you before you arrive. So lo mama maye fika uGehazi uxoxela inkosi uJerome. Umxoxela inkosi uJerome ngokuthi ukhona umama owake wakhela umprofeti ngaphambi wenkosi ukuthi amakhele umprofeti. Nkosi uJehoram lalela, lo mama waqale wafida umprofeti. Lo mama wathi esakhindla umprofeti wamnika ingane. Lo mama yathi esanengane esajabula ingane yafa. Wathi lo mama ingane esayifile wahlangana nami endleleni. Ngathi ngiyambuza ukuthi mama konke kulungile? Wathi all is well. Wenkosi uJehoram kunomama ongafani nabanye omama kule ndawo. Wathi ephethe ingane eshonile kodwa wayengakhali, wayathuthuzelekile. Ingane ifile kodwa uthuthuzelekile. Yimi ahlangana yimi ngayibona iphethe yimi inkosi uJehoram engambona iphethe kodwa lo mama endleleni uyahamba. Ngithi inkosi ungagijimi kakhulu, hamba nje, hamba. Udaba likaqeda ukuxoxa, fanele kufike udaba seliqediwe ngawe. Ungabafici bephakathi nendawo abodaba ngoba kukhona izinto inkosi uJehoram engeke uzizwe mawuzoshesha ufike. The Lord in the season of restoration will cause you to arrive after your helpers have spoken about you. Now, me and you, we can think ukuthi amele ngabe uGehazi ufakaza kanganga lo mama ngoba qala lo mama kamthembanga. Awubazalwane mama ningizwanga? Ningizwanga? Lo mama uthe phethe ingane mina ngahlangana naye ngathi ngiyambuza ukuthi ku right wathi yonke into sho lo mama wayengangithembi. But the Lord will cause such people to be your helpers. You will receive helpers that you did not even anticipate, did not even think about that they can be your helpers, but they will be your helpers. Gehazi was the last man in this woman's mind to be her helper. But in a season of restoration, the Lord, he doesn't play checkers, he plays chess. He will check for someone that you don't even think. Lokhu isola ke lingakakuboni, lokhu ungakangeni ngisho enhlizweni. Lokhu indlebe yakhe ingakakuzwa. uJehova uNkulunkulu wami engimthandazayo ukubekele abangcwele bakhe. You will receive help from places that you never thought you can get help from. Oh, sons of strangers will build up your walls. When it's time for your helpers will speak about you before you arrive. Umama weze endleleni waqhubeka uGehazi waxoxela inkosi wathi lo mama eseyinikile improfeti uElisha ingane. Elisha wanyukela naye wayekamereni phezulu wafike walala phe wengane yathimula ingane yavuka yathi uNkulunkulu wathi uma ethi uqeda ukusho njalo wangena. You arrive on time when the season of restoration. No wonder onke lama interview bengakuthathanga kuwena. It was not yet the time. You must arrive on time.
no wonder leya promotion ungakazi uyithole. It's because it was not yet time. You must arrive on time. Ithi waphakamisa amehlo ugehazo wazwakala ethi uye lo mama sengiyabona ukuthi ukusizini of restoration awungqongqozi. Nansi Porsche, Nansi Porsche, Nansi Porsche, Nansi Porsche, Nansi Porsche bazalwa Nansi Porsche, Nansi Porsche. Ugehazi bekumele aqale baphazanyiswa umuntu ongqongqozayo. Kodwa ngimuzwa ethi uye lo mfundisi ufunde phi kanti alishongo ukuthi uye lo. Uyelo ungqongqozelwa imnikelo yakhe semhlabathini, ungqongqozelwa inyembezi zakhe ikhongozelwe, ungqongqozelwa imthandazo yakhe ngama installments in the spirit. Awungqongqozi in a season of restoration bakubona usungaphakathi. Kwenzakala kanjalo enkosini yami uJesu Kristu. Abafundi bayo bethi bayilindile bathi mabephaphama usengaphakathi baxake ukuthi ungene ephi ngoba eminyango bekuvaliwe. Season of restoration is upon us. Kingdom citizen bazosibona sesingaphakathi. No ungaqonqozi. Ngena thatha umakhelwane thani ngena mfowethu ngena musume eminyango ngena awubazalwane bami ngena musukume eminyango ngena usuqalaza umuntu ozovula ngena. In a season of restoration singama bulldozer asinqonqoza silindi umuntu siyangena awusiyangena bafowethu siyangena manje hlala phansi bazalwane khona ngizokwazi ukuqeda manje lento Sholimaya siyangena bafowethu siyangena abakufika usungaphakathi ngena abathi bakunika ithuba ungena usulokhu uthi ngeke ngikwazi ngena akuyona into engayifundela le ngena. Wabonile lama post kodwa haya kuona ngena ibonile le promotion kodwa ngathi phe ngena uye lona. In a season of restoration it is very imperative ukuthi uyangena mangqongqozi lokhu uthi ngifuna bangivulele yake yahlala indoda iminyaka u38 eduze kwechibi ihlulo ukungena ifika isizini ye restoration ichibi linyakaza ihlulo ukungena ingakuphuthi le season ngoba uhlulo ukungena bafowethu ungena iyeke lento yakho uphatha too much ngena wena funda ukungena yabona ke nginama manners kuyangenwa manje ulate kuyangenwa season ye restoration manje kuyangenwa ngiyobona sengiphakathi uthi yenziwa kanjani lento ngiyobona sengiphakathi ngizobona phakathi ngiyangena manje ngiyangena ukuthi ngizoyenza kanjani ngiyangena kodwa ngiyangena ngiyobona phakathi ngiyangena uye lo mama bese lithi iBhayibheli. This is portion number 2. She came and fell at his feet, bowing herself to the ground. Ngicela ukwazi ukuhlukanisa iphosha yasemnyango nephosha yangaphakathi. Ngicela sihlukaniseni bazalwane kwisizini ye restoration. Iphosha yasemnyango ithi siyadlubulula siyangena. Kodwa iphosha yangaphakathi ithi humility.
honor. Ithini bazalwane? Humility. Honor. Ayifani nasemnyango. Manje ke wena uthatha izinto zasemnyango. Akaka restore lo mama ukuthi usungenile akusho usurestoriwe. Ingakho abanye baluza at a verge of restoration. Ngoba uthe angangena wacabanga ukuthi userestoriwe. Mawuke wangena ke, there is a posture called humility and honor. So this woman, wawa phansi, she came and fell at his feet, bowing herself to the ground. This is the woman who have lost her house, her land during 7 years of famine. Akazile la kuzocela ifavor. Kodwa ufuna legal restoration. Unelungelo kodwa honor. Asiyeke nisemakhaya manje. Unelungelo. She wants legal restoration. Unelungelo to be restored. It's her right. But humility, honor, honor. She fell down at his feet. Lithi Nkosi yasiyambuza. Yathi akungilandise umama walanda. She cried to the king, which was a posture of total humility and recognition of royal authority. You must be able to recognize authority in a season of restoration. Ma ekhuluma uzibeka nje kwimesi yenkosi. And lithi iBhayibheli, inkosi yathi mangabe ikuzwa ukukhala kwakhe, yes, it restore the land this woman lost and the crops for 7 years abekhula khona. Ubani obelima for 7 years? Ubani obelima kule land for belinywa ubani for 7 years? Manje inkosi ithi akunandaba ukuthi beyilinywa ba, akunandaba ukuthi ama crops abe, kodwa lo mama akabuyiselwe wonke aka 7 years. Abuyiselwe neland yakhe, abuyiselwe nomuzi wakhe. Ubani obenakekela lo muzi oyistairs akabuyiselwe nawo. What touched the king? Humility and honor. Mawungiphikisa ubuze uAbigail, uzokutshela ukuthi wayenendoda esihlayela. uDavid wathi esezoba yinkosi engakabi yinkosi. Esezoba yinkosi. Lithi iBhayibheli uDavide wathi mangabe ehamba eya ke emzini was it the house? Yes. Mayefika in the land ufika lapha yana kunendoda kaAbigail uNabali. uNabali uDavid uthumela amasebenzi akhe uthi amanotshela uNabali ukuthi akaphile akabe let him have health and avune kakhulu ngoba akwenzakalanga lutho esivandeni sakhe besisigadile. uNabali, because he was a fool, uthi uNabali kulamadoda, hey ubani uDavid lo uzalo ubani banena lo Jesse ukuthi lo David engathola ukudla nemisinkwa sami. Uthi uyasuka omunye bayotshela uDavid amasebenzi. uDavid uyadina uthi hoshana inkemba ngifuna ukuyombulala. Unkosikazi owaziphosha uthi lo nkosikazi mayezwa nge7 ukuthi uDavid usediniwe, lithi wathatha ukudla lo mama walungisa waroast inyama, lithi wagibela ikamela idonki yakhe. Mangabe fika kuDavid wathi inkosi, waguqa phansi wathi my lord, she fell down on it. On uDavid washintsha umqondo wokuyobulala indoda yakhe. Honor and humility. Enye yezinto eyenza izinto zakho zibhede uhlulwa yi-honor ne-humility. Yes, usungenile kodwa awuna honor.
awuna-honor. Bazalwane bami, umuntu obekiwe phambi kwakho, noma ngabe phambi kwakho emsebenzini, noma ngabe phambi kwakho ekhaya, noma ngabe phambi kwakho esontweni, noma ngabe phambi kwakho noma ikuphi, umuntu obekiwe, you honor not the person, you are honoring isihlalo, authority. Abigail was able to see that this man is about to sit in that seat. When she fell down, she was honoring isihlalo. Some of us, we abort things at a verge of our restoration because we fail to honor, we dishonor so much. Cela siyekeni manje. Portion of receiving is honor. Wathinte uDavid wathi hayi indoda yakho ke ngenxa yakho. Hayi ngenxa yokuthi lo mama muhle, ngenxa yale honor lo mama ayilethile. So the man was saved. So i-honor ka-Abigail yenzani bazalwane bami? I-honor ka-Abigail turned the wrath of David, and David began to bless her. I-honor ye-Shunammite woman yenzani? Yenza uKing Joram a restore yonke into she left. She lost rather. She lost. Honor and humility. Lithi iBhayibheli senza abanye ngathi bakhulu kunathi. Senze ngathi wena ke thina safunda isiZulu ke nje mabedlali. Senze ngathi. Awuzukumelwa yilutho. Yenza ngathi. Senza ngathi abanye banjani bakhulu. Mfethu ungazuhlulwa i-honor, iBhayibheli selikutshelile. Portia in the restoration season, you honor, you have humility. Be humbled. You're too pompous. Be humbled. And if you don't choose to be humble, life will humble you. Hey, impilo iyabhakhazana impilo khona omunye ade sixoxa ngayo wayethi maye ehamba amabhanoyi impilo. Choose to be humble, to have humility, and ukuze izinto ungabizi zona ezikhambilishayo. Now to be humble doesn't mean usihlayela. Remember when la kuwe khona iability yokungena. Yeah, emnyanga awushayi humility. Nathi ofuse enye into elimaza abazalwane. Inkinga abazalwane bayayiphambanisa. I-humility uyishaya emnyanga kanti ayishawe emnyanga kuyangena. Kodwa ngaphakathi senza ngathi abanye bakhulu kunathi. Stand on your feet, I'm done. The king asked the woman about it, and she told him. Then he assigned an official to her case and said to him, give back everything that belonged to her, including all the income from her land from the day she left the country until now. This is a season of restoration. Omunye nje uyiveje emsebenzini ye-promotion, but you are too pompous. Ushintsha la. But bekhuluma na ushintshe la. And you are about to be restored. Touch your neighbor and say, learn humility. Learn humility. Yeah. Ayikho bazalwane, impilo iyabhalansiswa. Ngavala ngalokho? Yeah. Too much of everything is dangerous. Too much of everything is dangerous. If you are too humble, that is dangerous. On the other hand, if you
you are too radical, that is dangerous. Impilo iyabhalansiswa. You balance life. That is why esikoleni mawukhula nje uqala ukuyofunda mamkhuzwayo ungena esikoleni kwathiwa khona ibreak kwathiwa khona ilunch kwase kuyavalwa isikole because isystem yakho ithi you must not be given too much of something. Faneke kwi-break uhambe uyodlala sasidlala u-13 thina ngoba sasingenayo ama-ground, right? Siyadlala senzani kathi sidlala siyabhalansisa ukuthi kade sifunda faneke sidlale kodwa futhi lolove esikoleni angangene eklasini uabhanke aliba lokwenzani ukudlala ulinyazwa yini yena ukudla kodwa ukudlala nje kuvumelekile. Life you need to balance it. Angazi umkhona umuntu ozongizwa sithandaza impilo kumele uyibalansise. I was thinking nje ukuthi hey, I wonder what is the psyche of a person who is so worried, like those people who are waking up every morning behamba malokhu njani amamashe endaweni ehlukene. I'm thinking their psyche right now, I think it's very disturbed. I believe so, because too much of everything is very dangerous. So if uzolala ucabanga ukuthi kusasa semkhuzi sasa, okay mhlambe let me bring it home. Last year sambe nomfundisi uDilas noSne wasala endleleni sahamba senza ama structures omasipala base KZN bawu 54. Now I had a target of 3 months to finish 54 municipalities. That's not a child's play. And hayi ukuthi uyoveza ubuso uyoba nomhlangano wosuku lonke. So we would leave Sunday after church, we drive siyakuleyo district esiyakuyona. It's very far. KZN is very big. We will go there nomfundisi, and then on Monday we start the first meeting. We go we drive sesiyako wesibili solalela ngakhona because Tuesday siyako munye. We drive siyolalela ngakhona Wednesday, Thursday, Friday, then we come back Friday afternoon. There is something I think bese sekusele kancane. I think ngase ngisalela ama district ayi4 or 5. I started to complain. Ama district. Okay, ama district ayi11. Anomasipala abahlukene. Then they make 54, right? So I think bese ngisalela ama district ayi5, and I felt like with psyche am content ngekho right. And these are words engawasho kumfundisi uDilas. I said, ngifila ngathi ngingcolile. Engathi ngingakhonza. Mind you, I was coming to church every Sunday. But my psyche was disturbed ngalendlela ukuthi mamkhuzwa mangilele ngase ngiphupha istructure. Ngivuka ekseni ngixoxe ngithi ngiphupha istructure ke namhlanje. When it began to affect my body. I began to be fat. Akhuluphala. It was affecting my body. And I began to feel like khona amatshe engiwathwele every day. This is nothing meetings. But too much of everything is dangerous. I remember that the last one I was dragging myself to go to it. But once I finished, that ngangafuni lutho. Like I wanted nothing. I just wanted to go khonza. And uNkulunkulu emuhle saqede sokugcina sizongena kwi-fasting yaseKhilemaya kaNovember. So bazalwane, kwi-fasting ngangizikhipha wonke. Ngangisemthandazweni onama ngangizigeza ngesigezo samanzi. Ngangizigeza because was there anything wrong? No, that was work. But too much of everything is dangerous. Ngake ngalwa nomambulela ngathi iyeke le nkampani osebenza kuyo eyibenza bangalali ubusuku bonke bayasebenza ekseni bazi ngathi no, this is going to kill you. Too much of everything is there. Impilo iphila ngokubalansiswa. Don't be too humble, but don't be too radical.
Balance. Balance. Don't be a prayer warrior and not a thinker. Think, pray. Pray and think. Think and pray. So when I say a posture of this woman for restoration was her radicality, yokungena, but was also her humility. Now, humility I can take away again was recognizing authority. Ukuthi le inkosi. Awudingi ukuthandaza ukuze ubone ukuthi lo inkosi. You need to think, you need to see. You need to be sober and see that this is a king. Kanjalo bazalwane, you must be able in your season of restoration to give honor where honor is due. Too much of anything will kill you. Lift up your hands to the Lord.